ekususe ekhaya uyaziwa noma kwakuyi-boyfriend nje lalisathandana so la eGoli belihlalisene ngoba eGoli phela kuyagibhidwa into yazi nawe manje andivele usukwazi ngoba usukhona nawe kwakuyinto enjani ekhaya uyaziwa kodwa bebengamthandi ngihlala nje ngikhuzwa ngayo njalo uthiwa umfana kwaSibanibani ngoba ngiyazi ekhaya balokukhuzwa badala kwakuwumuntu kana ungakubheka imizi phela ngathi nesisindwanyana ngihlala nje bengikhuza ngayo nje kakhulu umkhulu wayezangishaya nje ngishayela lo mfana athi kimi yazi diwe umuhle ngakhona ufuna ukunikeza something madoda ayimotweni phela amantombazana la baphethele into lebe baphethe ihapu wakhe khona lokho ngazibuza ngibabhekile ngazibuza ukuthi uyini khona manje right when usulo guy bakupho squeeze bajayiva phakathi ngale ngithi okay from khona lapho ngithi ngisabhekela ababentuthu angazi ukuthi bayenzakalani from khona lapho kwavilo baba blink azingapha ma painful but I'm glad now you are speaking to us. You need to tell your story. Maybe there is some girls out there abahamba ku situation efana neyasisi. Guys, it's not good. Yeah. Akukho kuhle phandle. Okay. Okay. Ngizazibheka ukuthi ngakalani. Sengiyambuza ke uGayi ukuthi what happened? Why ngila ngifike kanjani? Athi kimi uzongibuza imibuzo noma uzongena ebathroom ngigeza. Sisi, kwaqala kanjani? Sanibonani emakhaya lo okhuluma ngocomrade Enimoyo ngamafitshane ngimase liphelele nkosana Moyo I'm coming live from Inhloni Arts liyasithola lapha ku YouTube Inhloni Arts ku Facebook Inhloni Arts and Patsan Dube the Ndebele novel sisehlelweni olushasha oluthi waqala kanjani. You can tell a story outside the nyazi kunabantu abane story abafuna ukusitshela. You can contact us ku page yethu ku YouTube siyatholakala la ku page ka Patsan Dube uyasithola la ukusikhuluma istory sakho. Esilo sisi la mamthe ufuna ukusitshela sakhe istory. Sisi waqala kanjani? Sanibonani igama lami Amanda Dube. Ngoba kube seshilo la ukuthi isihloko sithi kwaqala kanjani. Guys, wonke umuntu one story sakhe. Une story sakhe nje sokuxoxa. Asho ukuthi hey mina back then mina manje yabona. Yeah. So mina ngizoxoxa sami story. Libamene. Efikeni kwami la eGoli. Angilethe boyfriend. Wangibalekisa ekhaya. Bathalibe abadala bema. Engazi lutho. Yazi ingqondo yoku teenager. Utshontshe umfana. Mangitshontshe umfana ngifakele imali wathi iza baby. IGoli yaphila siyaphila khona imali. Hey man. Yabezela yonke into wangithembisa izulu lomhlaba. It's where story started. Nami nje khonapho. Kathi malayicha ngizeGoli. Hayi. Kwakamnandi ngama first week. The guy aqale umsebenzi wakhe uyenza security. Yeah. Am first week bekumnandi ngithi. Izinto zaqala utshintsha ngoguy zekasebenza. Yebo. Uguy kasanginikeza isikhathi. Awusayitholi attention lana. Ube nginikeza unikeza wona isikhathi seZimbabwe ngoba engalali uWhatsApp njalo. Waje yathathela ngilanda lasekhaya. Hey madoda. Azongitshontsha ebusuku. Abafana labo. Okay. Hey, ngimbuze. Nithi kanje sithanda kwenzakala. Ethi kwenzakalani ngani? Ngithi hayi phela awusafani, usutshintshile njalo ukumamuthu, awusanginikeza isikhathi sakho njalo uma ubuya emsebenzini ukhathele uyalala.
And mangifuna i-attention yakho uyangitshintshela. Kwenzakalani ukhuluma nami? Ngiyabona. Hayi, athi ngicela ukulala sobuye sikhulume. Hayi, umfana acela ukulala kulesi mondi esifana nayo icela ngwane. Ngaleso sikhathi angazi ukuthi wayese ngingazi ifesi yami yayisenjengorong 10 ngoba vele wangazange nginake ukanye ngisho udle enganguphekile endlini. Wayengasali. Wafika avule athi ayike kanjalo. Ngifile like into le yangikhathaza kakhulu kwesinyanga yonke. But mangiyabheka impilo ephilwa ngabo sisi bakhe lapha endlini. Nami ngizitshela ukuthi hayi I'm still young. Kanti why kwamele like Man. Uthi umuntu osisi bakhe babeyilaba nabantu bama-long nails, abama-weave, into ezifana nalezo. Bashiya ama-short skates. Ama-slay queen. Mayelanga lishona bayaphuma. Baphuza utshwala. Emini bashona belele. Hayi, woza nazo. Kusho ukuthi babe babili. Aze wana ngilanje lapha ngibona ngibhizi nje ngiceda kwenza iwashini. Ngiyaziqoqela izinto zami lapho. Athi-ke mina squeeze. Wangathi ukhathazekile nje kulamalanga ngithole kahle kwenzakalani. Hayi ngithi lutho. Right man, athi uthi ufika la ubula. Ubufaya. Ubonakala ukuthi veleni. Ngisho nobhuti endlini thina kuyasena ndaba nathi ngoba sekukhona abanye phatha. These days ngathi kukhona into eshama. Sikwenzakala. Sekubona udaba. Akuhambi kahle. Now you start to manje sina i-shoulder to cry. Yeah. Hayi asike ungakhali. Khalela. Khala umuntu wesilisa ubhuti wamanyali but akhali. Asibona muhle kanjani? Now Lamqala nje ubana that smile. Ngoba sethe umuhle then she put a smile in your face. Athi kimi angitshelele eceleni sibisa. Angisho ukuthi ijikele ubhuti wami. But you're still young. Yenza izinto kodwa ungayenzi phela ukuze maybe ufike ukuthi ucasula ubhuti. Laba ngithi ngikufake like amanye amagama yokunyenyezela wena. Kulento enye ongayiyenza manje. Yes, engabushaya. Uyabona noma ngazethi ubuye ekhadile emsebenzini but wazi ukuthi uzokuchiya ushaya. Awuna stress. Ngathi yabona lento ngitshela ngayo ngizocabangisisa ngayo. Kodwa khona ngiyamthanda futhi ngiyamhlonipha. Ngoba wayekususe ekhaya. Right, ngifuna ukungibuyele kwaphana emuva. Ekususe ekhaya uyaziwa noma kwakuyi-boyfriend nje la lisathandana. So la eGoli belihlalisene ngoba eGoli phela kuyagibhidwa into yazi nawe. Manje andivile usukwazi ngoba usukhona la. Kwakuyinto enjani? Ekhaya beyaziwa kodwa bengamthandi. Ngihlala nje ngikhuzwa ngayo njalo. Utho umfana kwaSibanibani. Ngoba ngiyazi ekhaya lokukhuzwa badala kwakumuntu kana ungakubheka imizi phela ngathi nesisindwanyana. Yeah. Ngihlala nje ngikhuza nganje kakhulu. Umkhulu wayezangishaya nje. Ngishayela lo mfana. So kuphenduka umbuzo wami ukuthi wena wakubalekisa vele noma babemazi wakubalekisa bengamamukelanga engazange avele. Bahlalisene. Yeah, uyazi nawe uthando lasemakhaya. Ngiyalwazi man. Ngalolo thando lwethu lolo ikhona ngaze ngimtshela ukuthi noma ngisafuna uba la ekhaya umkhulu nogogo babelokho bethi this and that futhi ngathi yilabo abantu abafuna ukungikhethela ukuthi ngiphile kanjani nangifuna. Ngiyibona ingqondo yokuba ama-teenager. Uyenza ngathi uyazi yonke into kunabadala. Ngoba ku-stage lesiya. Okay. So sikhulume noGayi-ke sirobhane. Ngafakela imali ngibalayisha. Abaleka ke ekhaya. Okay. So Sesibuyela lapha nakusqueeze. Esekutshela lokho ya. Usqueeze ahamba aphinda futhi athi ngiphuza la uyaphuza wena ngithi hayi saselo mthetholwano wekhaya ukuthi umuntu omfazi kaphuza utshwala. Sasengukekere into enyawo. Usagqoka into ezinde. Hayi neduku ngithi hayi. Shathi hayi test Squeeze wayisithutha. Ethi akubabi okay ekhaya liphuza utshwala kunjani.
Ngithi lobo amahewu lobo kuthiwa ichibule. Okay. Akumnandi ke lobuya. Ngingakuphuza lobisi yabo. Ethi hayi lobo manje abukho. Manje lobo busweet lobo. Taste ungathi i-cold drink. Wayephethe lobo bathi isavana. Okay. Ukuncane inyama nje. Kuyisavana. Angithestisa. Kumnandi phela. Athi ke manje ungaphuzi kakhulu. Njalo ubhuti ungangitsheli ukuthi ngingawuthi hayi okay angishiye apho ngoba i-situation engikuyo yabo ngaqala ungathi ngiba nevavavu yabo nawe wazibona usunevava ngisho noma ubaba abuye emsebenzini hayi angizange nginikeze isicefe kangako ngilokhu ngimbuza the same thing into engimbuze yona izolo ukuthi wayenginayo kuthiwa naye wazibuza ukuthi kanti namhlanje benzeni bathi kanani iso hayi ahamba amalanga hayi bakuyasikhwiza abantu but sewuyilanga phela ukuthi kubonisa indawo awufuni Sambeni guys, now they take you inside Johannesburg. Sungena manje khona. Phakathi inside. Hey. Hey, okay. Sihambe ke lana abachila khona like every weekend. Hey, yabona indawo enhle. Mabuze sobe ibhawa le. Ithi intana nkaze ingene ba futhi ngisapha. Usathi umqondo banaFrika. Athi don't worry, don't worry. Vele kunamuntu ozokujaja. Ngeke ngihlale la. Hayi, ngiyami. Ngihlale la. Bese ufuna ukuphuza. Hayi, noma amanzi ngiyaphuza kunenkinga bathi hayi. Nawe yeka le ngqondo yakho iyabhora manje yabona sebefuna ukufaka ivibe abakuyo. Then mawubatshela ngamanzi vele ungathi ubathela ngothuli. Athi kimi lo munye athi kimi. Usazobabona abanye abangani bethu bazofika la. Okay. Base kunenye into nje. Inamapipe amaningi. Bahotsha la nto lena iphuma intuthu yeah sefuna ukuthi nami bangeze ngikayi navela ngifuni khona ukunyesapha yabo bathi kimi hayi uzojwayela nginanke babele sispeak yesavana so omunye wabangani bami aze lesavana lapho speak that angisho ngakutestisa utshwala lo yeah bomnandi angithi ngithi hayi bomnandi kana kuyahamba kuyisavana Phuze kodwa baqala ngiqede phuze lesihli abasukume bona baqeda ngoba phela bona bayijwayele baqeda kwathi into zabo lezi zamapipe lezi yeah basuke bahamba bayajava bangishiye lapha hayi nephuthile yasho ngiqhubeka ngitshela ngithi komunye squeeze yazi ngifuna indlu yangasese yabona athi kimi eyangikhomba ukuthi naye lapha ngithe ngiyasaba ngicela uhambe nami uyangazi yabo athi hamba uyakhona ukuthi ungangena phakathi ulokhi safe ngoba phela ngithe okay inkinga ngisazilungisa lapho ukuthi ngiphakame ngizoqhamuka umuntu ngithi ngiyabheka ugayi nje ugiant umnyama webala attractive onintshebe uqoka amablack usmart unuka kamnandi so I was like that feeling of a lady when you see a man who put his heart afika ahlale lapha ngivulise nge-English ngivulise nami ngoba awuzangathi uqobuka ezinye izinto ngogayi mina vele ngisengiforward yabo hayi sengitatazela lapho ngithi ukhuluma isilungu yeah ngithi kuye awunikeza umzuzwana ngifuna ukusebenzisa indle ngeke ngisho khona ngeke usuke la hayi hamba uzongithola ngihambe ke ngijike athi kimi kunento engifuna ukuthi sikhulume la ngithi yini sengisimala ngisaqeda ngawo usuchamekile this guy is a charm sangikhohle ngazo inkinga zami athi sabe egethini umsindo awuzwakali ngale sabe egethini Halake angibuke ethi hayi umuhle ubuye uqinile konke yabona angikhomba imoto lapha ngibona le moto yami imoto enhle kanje plus le mali phela plus imoto naye uyabona kulele emakhaya kwazi uzona sengibheka yena bheka imoto ayihambisana yabona ukuthi athi sihambe sondele eduze kaze ngibone zami impilo yami ngisho athi kimi yazi diwe omuhle ngakhona ufuna ukunikeza something
Emadoda. Ayemotweni. Phela amantombazana la baphethe le nto le Baphethe ihabhu kwakhe. Khona lokho. Ngiyazibuza ngibabhekile ngiyazibuza ukuthi uyini khona Manje right when usulo guy, bakuphi osikwiza? bajayiva phakathi ngale ngithi Okay. from khona lapho. Ngithi ngisabheke laba bentuthu. Angazi ukuthi bayenzakalani from khona lapho. Kwavilo kwaba blank. Yazi ngaphaphama kwenye indawo engayazi engakaze ngayibona nje selokhu ngaza Ugcina ugayi. Susiyovuka in some mysterious place. ngayazi imind iwiki akunanto efikayo ukuthi kwenzakale Emadoda. lowenza phakathi kokujula angithi izandla sekubatshe izandla zami inyawo asiphakame zakalani Now, kuyafika ukuthi ugcine kuphi. sengididekile angikhumbuli ukuthi kuhambe njani manje ngibotshe ngikuphi ngifika kanjani la abantu benginabo bakuphi loke ngisaphakathi ukucama athuthukayo ngithawukhwela manje ngiyaqalaza wena manje kwenzakalani la ebethi kimi welcome to my world ngazizwa ngiqubuka izinto zamakhaza So, umzimba wakho nje awuzwa. lapho kusaselaha engqondweni okuningi angikaba Awukaboni ngiyazizwa shit. izandla zibotshiwe inyawo zibotshiwe Emadoda. athi kimi ungayenzi mistake ngizokukhulula hamba ugeza ubuluhle ngikhulule ngizokuhloma mangithi ngapha emathangeni So, kusho ukuthi ngamanye amagama wafika wazitika nomjini. Ngoba ngicabanga ukuthi wawunami mhlawumbe khona into ayekufakele yona in your drink or something. Impilo enzima kakhulu. hayi shuthi angazi ukuthi kwenzakalani kodwa wangihlomula This is a very sad story. Night issue. It's very painful. It's very painful. But I'm glad now you are speaking to us. You need to tell your story. Maybe there is some girls out there abahamba ku situation efana neyasisi. Guys, it's not good. yeah Akukho kuhle phandle. okay okay ngisazibheka ukuthi kwenzakalani sengiyambuza ke uGayi ukuthi what happened why ngila ngifike kanjani athi kimi uzongibuza imibuzo noma uzongena ebathroom ugeza okay And when I go blank, you are new, there is no way out. sengiqala ukusaba ngoba uGayi akasekho sweet njengayizolo uyabona Now the story of changed. ngiyogeza So, mangivuka la embhedeni ngiyathela ngiyazi ukuthi angikho right ngiyableed yabo angiphusha ngiyogeza can I vote, guys? angishaweni ke athi unginikeza 5 minutes Ukuthi ugeze nje. ngigeze ngiqede okay lapho ngathatha isikhathi zama ukuzithola ukuthi kwenzakale Can you drink maybe some this one so that you can calm down? Because this is very painful story. Story esibuhlungu kakhulu balaleli esisitshelwa ngudadewethu lapha. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi badlula ezimweni ezinje. So don't sit down with this story esibuhlungu kanje. Come forward, ukhulume ngaso. Siyazi everyone have a story. Sesingaqhubeka. okay ngisazithola ukuthi
what happened? Avela avula umnyango lapha. Athi phuma lapha. Ngiphume. Ngithi ngicela unginikeze something ngiyokukhava. Esikhava in. Avela ngiphushele embedeni. Ngizama ukuscream, athi uzoscream uzoziwa ngubani. Kunamuntu ozokuzwa. And now usemhlabeni ongawaziyo. Wanginikeza iphilisi. Namazwi athi phuza. Ngambuza iphilisi la ngithi. Wathi ngithe phuza, uzophuza noma uzokubulala. Phuza lela philisi. Wathi kimi ngifuna ugqoke kahle. Ufake i-makeup, ngizothumela umuntu ozokusiza akwenze ube right, siya somewhere. Asengibona manje ukuthi impilo yami Isitshintshile. and lo muntu ngintshontshile ngoba bayasho ukuthi kuyatshontshwa. Egoli bayatshontshwa abantu besifazane ngintshontshiwe. Yabo. So ngaba ready ke ubuya wangithatha sangena emotweni sakwenye indawo engayazi. Namanje ngeke ngisho ukuthi indawo nalapha kuphi. Masifika lapho kugcwele abangani bakhe bonke nje banentshebe but bakhuluma kakhulu olungajwayelekanga. ne-English. So Bathe kimi ngihambe ngiyohlala nje somewhere lapha. Ngiyabona bayakhuluma bonke bayakhuluma ukuthi wena ngamanye amagama lo mjidi wayesukusebenzisa. Kubuye uguy angibuza igama lami ngimtshele like ngiyezwa umzimba wami Uthuka usesaba. Angibambe angidonse string. Ngithi kimi uzama ukwenzani ebethi don't be rude. Ngivele ngisabe. Athi kimi ibona le room lapha ya. Ngicela uhambe ungena kuyo. Ngapha ngaya roomini. Lokho ngisazama ukuthi ngikhale. Wayesephakathi leya guy. Ebethi I thought ukuthi uzokuphumulile impahla. Ngathi why? Abethi uzwela umsebenzi la. So now Ngimbuza ukuthi why? Angishaya ngempama. so big. Angishaya ngempama leyane ngiyezwa nje hlangana. Mangithi ngivukele ngolaka bethi do you want to die? Adonse lento engangiqhubile vele dabule. Ngiphushele empedeni. Wayenza lento wayenza. Aqeda phuma hambe. I cried a lot. Cried a lot. It's so painful. So Lento yenzakala like continuously ngabantu aba different. Lapho ngaphenduka khona isiqhela socansi. So do you imagine it's happened for how long or kwenzakalani ngoba ngokwesikhathi eside okungakanani situation efana nale? Qinisweni angikhumbuli ngoba mina bengumuntu ohlalisa endlini ngilisa amaphilisi nje bese ngiyinto nje bese ngiyislave bengenziswa nje yenzala ngicontrol. So njengoba usitshela le story sakho kuleyo ndawo obukuyo usakhumbula ukuthi bekuyindawo enjani mhlambe ngoba I can understand ukuhlaliswa endlini bekungekho mhlambe ukuthi ungabona ifasteli ukuthi intshompo noma kungela ndawo mhlambe ukuthi ungakhona ukuphuma endaweni enjani. Into engikhumbula ukuthi sathi sifika lapho noma nje ngangizange ngisadakwela iphilisi but kwakungathi indawo nje engathi ibawa. Yebo. So eroomini lele ngase ngikulu angizange ngiphinde ngiphume lapho. Ngaphuma ungathi la kunomuntu ozoklina. Yebo. Le ndlu yangena fastele inayo toilet ifastela lapho nala likude futhi la lincane. Ngabe ngakhusha la ngangenisa kwelinye room. Yebo. Ngene umntaqini. Yeah. Phindisele futhi. Yeah. So angawazi ukuthi communicate ngikule ukuthi ngifuna usizo. So what happened uze namhlanje ngoba ngiyakubona manje usukhona ukuzihambela anti ubuye wedwa la ukuzuphume esikogweni ngoba phela isihogo lelo lije. So yeah. So there's one of those guys
afika lapha erumini. Wafika wahlala nje kimi lapho wangibuza igama, wangibuza iminyaka. Wathi wangitshela ukuthi uzizwa kanjani ngami. Yabo. Then mina ngase ngicabanga ukuthi since le ndawo ngingafuni ukuba kuyo. Athi ngivele ngipretend. Yabo. So uGuy angishele ngifuna athi yimi uyafuna ukuphuma kule ndawo. Ngisho ukuthi ngiyafuna ukuphuma. Singakhona hamba soqala impilo yethu kwenye indawo. uGuy ke wayenza ama-plans wakhe. The following day ngibe ngintshontsha lapho. So kusho ukuthi lento ibisenzakala ngemva kwesikhathi kusho lo uGuy kade usumjwayele. It was a regular customer. uGuy ubekaza azolala nami but wagcina asekaza nje soxoxa nje sisijwayele nje. So is how you got risk in that situation. yes. So hamba ngayehlala noGuy lo. Kodwa ngoba ngangazi ukuthi mina ngiphezwane. Lazi ne-anger enginayo. Noma uGuy wayethi uyangithanda but ngiyacabanga ukuthi wangenzani. Ngithanda kanjani nami. So kunama flashback memories. Mina vele into engikuyo ukuthi uGuy impolish kuze kufike kutheni nangithemba. Okay. Akwazi ukuthi noma kuphuma akwazi ukushiya umnyango uvuliwe nje wabo. Yeah. So after 6 months sihlala sonke noGuy, I managed to escape. Okay. Wow situation enzima ngempela. Mangilalela istory sakho, you managed to escape. So balalele ekhaya istory sinje esifana lekaSisimamthe, istory esibuhlungu. But we are glad because kunoGuy omkhipha kule situation. Engicabanga ukuthi in the next episode sizogcila njengoba limbona nje esekwazi ukuziphuzela iglass, sizogcila ekuthini sazi ukuthi after this whole situation i-boyfriend yakhe lanye security osikwiza bakhe labagcina ehamba nawe esportini bamfaka kule mpilo wabuya wababona njalo usephila njani manje njengoba kwaba kuleso situation. Kulo muntu ngaphandle oye wahlangana nesituation eso, ungasitshela nawe ukuthi manje usishayele la kwaNhloni Arts noma usibambe laphana kuPhathisani Dube Ndebele Novels, usithintane nabo sikuhlanganise khona lapha eNhloni Arts uzokhuluma istory sisibeke emphakathini. Usisi uyasitshela esakhe istory, sesifuna ukuzwa kini ma-viewers ukuthi nithini. Sizohlangana ku next episode but ake nimamele la, lihlale la sizwe kuma comment ukuthi istory sense esinjengasona lesi sifundisayo. Ngiyabonga.